Sanibonani-ke ma-Ubongiwe Ndlovukazi, ngiza nendaba wena uzana nini Ndlebe. Ngiframe uma wengane yami ngama-drugs, uboshiwe kuyimanje ugwetshwe iminyaka eyishumi. So istory siqala kanjena, uthi sisibongiwe uma wengane yami sahlangana nje naye singakabi nomntwana. Uthi usisi kwakumuntu nje ustrugglishayo kakhulu, ewumuntu owayengenayo nje imali. So I took it upon me njengomuntu wakhe engangithelana naye. Ngase ngiyamthatha usisi ngayomfundisa, ngamfundisa, ngamkhokhela i-university, ngamkhokhela i-accommodation, ngamthengela ukudla unyaka wokuqala from first year up until wasiqeda isikole. Sathola umntwana kwa right, and nakhona ngizitshela ukuthi njengoba nje manje ngithandana naye uzothi makaqeda isikole then we are building for our son and nezingane zethu ezizolandela after. Kuyabe ke usisi after sengimkhokhelile kuyabe maseqedile university sesengiyajabula ukuthi ayike sekuzokhanya manje sizoqala siphushe sithenga umuzi senze izinto. Uyasuka usisi ngimfunela umsebenzi. Mangimfunela umsebenzi, ngimsearchisa umsebenzi azogcina usisi awuthole umsebenzi. Uthi maka uthola umsebenzi usisi kuyabe usihlangana nomunye umuntu o-rich khona lapho ujola nalowo muntu bagcina sebeyashada. Uthi mabashada mina nengane yami sesisele usekhulisa ingane yami nalo ugayi lo munye. Mina nje kusho ukuthi angisekho kwi-picture. Uthi ngase ngiyaplana ke webongiwe nomngani wami umfana, saplana ukuthi asimframe sihambe siyobeka ama-drugs endlini yakhe bese sifonela amaphoyisa sisho ukuthi usisi udayisa ngama-drugs. Uthi nangampela safika nomngani wami sawabeka ama-drugs aqede emva kwalokho senza i-call sifonela amaphoyiseni, bafika nangampela bathola ama-drugs usisi waboshwa for ukuba i-drug dealer. Uthi akayona i-drug deal, uthi angakaqedi ngayo, uthi angakaqedi, uthi lona ngifuna ukumenza isilo sengubo, ngifuna ukumfundisela abanye nangelinye ilanga. Uthi makaphuma kulo 10 years ngimplanela ukuthi ngifuna ukuthi ngimframe ngokubulala. Ngifuna ukuthi ngimframe ngokubulala umuntu okulandelayo. Uzothi makaphuma kuleso scope uthi kuyimanje ingane yami ngithathile, sengihlala nayo ngiyayikhulisela ingane yami, and yena kodwa usabhadlile etshele. Uthi angakaqedi ke ngaye, makaphuma ngifuna ukuthi ubulela umuntu ngimframe ngemeda bese phinde lapha phakathi ayospend iminyaka. Uthi because ngaspend imali eningi ngizama ukufundisa le ntombazane ngivuka and ngithatha emalini yami kwakufanele ngabe ngiyayibeka ngizenzela mina ikusasa. Uthi thema isiqedile ukufunda iyabe isiyenze njani, isiyangishiya ngomsebenzi nakhona ewutholelwe yimina, isiyaqoma lapho isishada nomunye umuntu iyangishiya mina. Uthi I'm not done.